Kufika umuntu wesimame, ngiyambona ukumbona, sikhulume naye. Athi umakoti wami. Hawu. Makoti wakho? Umakoti wami, mina ngoba angishadile, angikaze ngishade noma wengane. Okay. Kwashintsha ukudla epletini. Ufika njalo ngobusuku. Lo muntu wesimame futhi uthe ukugxaxa ngokweminyaka kunami. Oh, okay. Ukhulile uma ngingasho kanjalo. Mina ngimncane nginaye. Oh yeah. Uma yefika yena lo sisi, ngisho ukuthi ngingambiza ngosisi. Lo sisi uyafika ngobusuku sikwenzayo. Kube right-ke ngivukele ngemsebenzini. Into eseyinkinga usefika njalo. And sengiyakhathala manje. Nasemzimbeni uyabona nalo sesicobe isibhocobhoco nje. Yabo ngingazi ngingachaza kanjani mhlawumbe. Nina benkashana kwamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda sibengela le fundazweni zethu zonke khona ke eNingizimu Afrika siphinde sinamukele ohlelweni olubizwa ukuthi izimpande ezama-Afrika. Igama lami King Sixaka ngakaluqa sinawe nje la namhlanje sizoxoxa lezo indaba engizaziyo ukuthi indaba ey'dida abantu-ke edinga ukudingidwa zijule sizwe ukuthi abantu bakhuluma bathini. Siyabonga kwi-support eniyivezayo kuma-comment, kuma-like, kuma-subscribers. Kuhle kakhulu kuyancomeka ngane zakwethu. Sanemukela once again. Asikele ohlelweni-ke sizwe ukuthi isihambeli sethu sosuku namhlanje size ngani makwenze njani. Mfowethu, sawona? Yebo, uyaphila ba? Sikhona njani? Hayi, siyaphila mfethu. Ngane yakwethu. Hayi. Ubani lo? Lana ukhuluma ngapha konongo. Mfowethu, asiqale nje ngoba yabona namhlanje ngisemzweni ngaso singakhuluma siye straight endabeni. Kodwa ke sizwe ukuthi ekhuleni kwakho nokuhamba kwakho nenkambo yakho nje emuva before sibe senkingeni niqale. Yebo-ke baba, kusho ukuthi-ke lana-ke webhuti uma ngingakuchazela nje kahle. Mina ekhaya ngikhule kahle kade sisokola. Yize sikade singasokoli ngaleyo ndlela. Kodwa nje kade kuphileka kodwa ubone ukuthi hayi isimo kona sihambi kahle. Oh yeah. Nami-ke ngase ngasifunda-ke isikole khona ngapha koNongoma. Angangabe ngisakhona ukuthi-ke ngiye emabangeni aphezulu ukuqeda kwami isikole. Bewunephupho lokwenzani ngesikhathi safunda nje masuqeda isikole? Kade nginephupho lokuthi-ke uma kuwukuthi-ke ngaphasa kahle ngikhona ukuthi-ke ngiyofundela ubudokotela. Oh. Manje ngesimo sokuthi-ke angizange ngikhona ukuphasa kahle. Akuzange kusenzeka futhi ngase ngathi uma ngibheka isimo sasekhaya nesimo sabazali. Kwaphoqa ukuthi kumele ngiphume nami ngikwazi ukuthi ngilekelelane nabo. Ukukhuliseke lezi ezinye izingane ezingemuva. Usho ukuthi wena ubungomdala kade kuyimina okade kuwokuqala ekhaya. Oh yeah. Yabo. Ngiyayiqonda mfowethu. So uma usuka lapha ekhaya ke seqala impilo esiqondene nawe ngqo. Ikuphi la uqala khona kuze kufike la sesikhona njengamanje? Kusho ukuthi ngabe sengithatha izikhwama zami ngabatshela abazali ukuthi-ke cha. Nama-ke ngike ngiyozama ngibone ukuthi-ke mhlambe ngingazama ngize ngithole ekugcineni. Ngabe sengiphume ekhaya amabombo ngabe sengiwabhekisa ngapha eThekwini. Okay. Uma ngifika eThekwini hayi ngifike ngizame ukufaka ama-CV lapho engiwafaka khona. Uyazi uma ngabe ufuna umsebenzi ama-CV uwenza abe maningi. Sure. Uhamba ufaka enkampanini ufaka noma engabe kuphi lapho ufaka khona. Yeah. Yabo. Hayi ngenhlanhla ke noma nangedlozi noma ngoNkulunkulu. Yangena ifoni, yangena kwelinye lamahhotela akhona la eThekwini. Okay. Amakhulu. Yeah. Babe sebethi-ke angifiki. Uzoba yini lapha? Laphayana umsebenzi mina engangiwubhalile ku-CV. Ayikho into engiyaziyo ukuthi ngibe i-general worker. Oh yeah. Ngenze noma engabe yini uma kuthiwa ngiyabamba nasi isitini
ngibambe Okay. bangibiza kwathiwa kufuneka umuntu ozoklina ngathi mina hayi anginayo inkinga ngakwenza lokho ozoklina abhekelele igceke nangaphakathi ezindlini aklini ngakwenza-ke lokho ngokokuhlala ngila eThekwini kade ngihlala kwenye indawo ekade ngifihle kuyona ikhanda engafikela kumngani wami kuyona abathi ingasenanda abathi iBhambara. Oh, okay. Yeah. Oh, yeah. Ikhona-ke lapho ekade ngifihle khona ikhanda. Okay. Yabo. Bathe sebengibizile ngaqala-ke kwakuwumsombuluko. Ngaqala-ke ukusebenza. Hayi ngilibele ngisebenza-ke yaze yaphela inyanga kade sihola nge-25. Ngihole nge-25 hayi vele umholo wokuqala-ke kumele ukuthi-ke nawe uvale ey'peyisini lezi onazo. Ngasekhaya ungiphinde ungakhohlwa ngihambise lokho okuncane. Oh, yes. Bebonge futhi abazali ukuthi hayi siyabonga ngoba kukhona osowukutholile. Yes. Yeah. Hayi ukuhamba kwesikhathi-ke izinto uhambe kahle nami ngigcine sengijwayela-ke la emsebenzini ngijwayela sesiyazana nabantu abasebenza khona. Yeah. Yabo. Kodwa ukuhamba kwesikhathi mhlambe emva kwenyanga ezintathu hayi ngibona ukuthi kona ngiyahola ukuhola kodwa imali lena engiyiholayo Yeah. ayingenelisi. Ngasho ingangenelisa ngazi iqedwa yini ngoba ngumuntu ongakhonzile futhi la ophuzweni oludakayo. Oh, yeah. Ngona ngiyafika ngisho ukuthi angilishaya. Kodwa awugxilile. Angigxilile akusike ukuthi-ke mhlambe ngiphuza i-weekend ne-weekend. Cha. Ngike ngishaye kanye ngaleso sikhathi uma ngabe ngiyi-off ngiholile. Ngiyakuzwa mina bafo. Okay. Yeah. Hayi ngidibane nomunye ubhuti khona la kuleli hotela osebenza khona. Lo bhuti sengeke ngimbize ngegama. Yeah. Yabo. Kodwa iposition yakhe yayiyinhle impela ubona ukuthi hayi lo bhuti lona akaswele lutho. Yonke into nje yabo. Uyabona nje ngisho umuntu ehamba ukuthi cha lo muntu uyambona nje nawe ukuthi hayi lo muntu akaxakekile. Hayi kusho ukuthi sigcine ngokujwayelana-ke nalo bhuti. Hayi kuhamba isikhathi mhlawumbe uma ngabe kwenzeka-ke kuyi-weekend mhlawumbe ngisheshe ngaphuma emsebenzini angifonela athi asihlangane somewhere ey'ndaweni zokucima ukoma. Sure. Ayihlale sikhulume ngimchazele ngempilo yami naye angichazele ngeyakhe. Yabo. Ekungichazeleni ngeyakhe impilo sorry nje. Okay. Ekungichazeleni ngeyakhe nami sengimchazelile ngale yami. Wangitshela wathi-ke le position akuyona emsebenzini njengemanager. Akavesananga naye wasuka nje ngoba efundile waya kuleya position. Wenza kanjani ka? Uthi naye waqala njengami laphansi. Okay. Ekuqaleni kwakhe kunelinye isonto akade sonta kulo. Leli sonto lingapha ngakoPoint. Yeah. So uxoxela nje lento nila emsebenzini nonke nawe uyayibona impilo yakhe ngempela ukuthi ingcono kunale wena okuyona. Yebo ngiyayibona impela ngoba-ke iy'moto ahamba ngazo lo bhuti iy'moto nami engifisayo ukuthi-ke ngelinye ilanga nami okwakuyisifiso sami yize ngisesesikoleni ukuthi-ke nami uhambe ngazo. Yeah. So thatha usibeke mfowethu qhubeka ngilalele mina ngifuna ukuzwa udaba lonke. Futhi lo bhuti uma esichaza le story uma ngabe ungitshela sisendaweni yokucima ukoma ukuthi kunelinye isonto asizakala kulona abamthandazela emsebenzini wasethola bamnyusa i-promotion. Yeah. Hayi nami maze ngiyamtshela ukuthi ubhuti bengingacela nami webhuti ukuthi ungise kulelo sonto. Wathi hayi uzongithatha nge-weekend elandelayo siye kulona. Hayi
ufika uLosihlanu athi hhayi wendoda ungakhohlwa-ke ngesonto ukuthi siye endaweni ethize. Oh yeah. Cause ngangizoba off ngomgqibelo nangalo isonto. Yena kodwa wayezobe esebenza. Oh yeah. Hhayi, lishaya isonto, angifonele, athi asihlangane emakethe. Khona la eThekwini. Khona la eThekwini. Okay. Ngigibele nami endlini, ngize emakethe, ngimtshele ukuthi hhayi sengifikile emakethe. Ngase-Christian Center, khona indawo ekuthiwa ise-Christian Center lapha ekhoneni. Yebo. Ngimlinde lapho, phele 30 minutes afike angithathe nge-BM la. Yithi labayana Straight enkonzo. straight enkonzweni khona ePoint. Oh yeah. Vele nami ngiyayazi iPoint, yize kodwa-ke ngingahlali khona eThekwini phakathi edrobheni. Uma uze eBhishi udlula khona ePoint ngoba siza ngokuzobhukuda nami. Yeah. Hhayi uma sifika-ke, hhayi nami-ke ngimisele ngifake iblazer, naye umisele impela ufake ishirt, hhayi ngingene-ke ngibambe lo layini wabantu besilisa wabesimame ngapha. Hhayi kuthandazwe kwenziwe zonke-ke izinto esontweni. Yabo. Hhayi ngilibele kuhamba isikhathi-ke ngilibele ngi-attenda-ke. Umfundisi-ke wabe sekhuluma-ke wathi-ke ucela bonke abaney'nkinga besondele ngaphambili. Ezobathandazela kuzophela zonke iy'nkinga ababhekane nazo. Yeah. Wasani, onosizi, wasani. Hhayi nami ngisukume-ke ngiyokuma nalo ibandla leli eliney'nkinga. Lapha kuyahlukaniswa-ke webhuti, abesilisa ngapha, abesimame ngapha. Okay. Oh yeah. Hhayi ngisukume-ke, ngifike ngime-ke nebandla. Hhayi athandaze umfundisi, athandaze. Mase yaqeda. Mase ethi-ke singasuki la ngaphambili. Usafuna ukuthi uma sesekuphelile la esontweni, ayosithandazela sodwa kwelinye lamagumbi akhona la esontweni. Okay. Hhayi nathi-ke sime-ke singasuki-ke vele isonto lase selizophuma la. Hhayi liphuma isonto kamnandi sisale thina la ngaphakathi. Mase-ke kuthiwa hhayi umfundisi athumele athi kuthiwa hhayi siyacelakala ngapha kusho ukuthi kunabantu asebenzisana nabo. Okay. Hhayi siguduzeke la likhulu impela leli sonto. Nami ngangingatsheli ukuthi-ke kanti kunezinye izindlu ngaphakathi ngijwayele ukubona kulena esisuke sikuyona. Okay. Siguduze. Hhayi singene khona kuleyo ndlu simfica umfundisi. Hhayi asithandazele. Masethi-ke umfundisi hhayi njalo usezohlala thina esithandazela kule ndlu le. Uma kuphela isonto sesingakhululeka siye emakhaya. Sikhululeke-ke nathi sihambe siye emakhaya. Umfokazi lo ungilindile lona Nisebenza naye. Yeah. Okay. Angithathe angishiye ematekisini. Hey, waziwa nomusa bo. Yeah. Yeah. Ngihambe ngiye endlini. Ngifike endlini hhayi ngiyilalele. Hhayi ngibuyele emsebenzini ngomsombuluko kube mnandi futhi emsebenzini ngiqhubeke nomsebenzi. Yonke into ibe right. Kuthe nge-weekend elandelayo ekumele kuyiwe esontweni kungene ifoni. From? Uyena lo mfokazi uthi uthe umfundisi ngoba wayengenayo inamba yakhe. Ucela siphathe iy'ngubo zokushintsha. Okay. Oh yeah. Uzofika ugqoke lezo ogqokile uphathe nezinye esikhwameni. Oh yeah. Hhayi nangempela kube right. Afike futhi umfokazi angithathe. Sihambe-ke siye enkonzweni. Fike kusontwe. Nami impela ngase sengishilo ukuthi hhayi yabona kule nkonzo ngendlela abantu besimame abahle ngayo
ngase sengishilo ukuthi kukhona impela engase sengimkhombile ukuthi lona umuka naye. cha angakhona ukuhlonipha lapha ekhaya. Hey, okay. Wankosi. Aha. Kodwa kukhamba kwesikhathi-ke ngiyobona ukuthi ngihlanganisa kanjani. Ayipheleke inkonzo mase-ke siya ngapha-ke futhi egunjini selihlanzana futhi lona leli sasina. Okay. Ayafika sithandazele umfundisi asithandazele mase qhamuka nebhakede. Ibhakede lu-10 litha usithela nangawa amanzi usithela nangawa usithela ngamanzi ngasho sithandazela. Awu size sibe manzi. Sabantu ababhabhadiswayo manje. Siyabhabhadiswa nje. Okay. Yize ngingakaze ngibhabhadiswe kwasekukhuleni kwami. Ngibona ekhaya yize kade kusontwa vele eZayonini. Mina kade ngingasiyona leyo ngxenye kade ngidlala ibhola. Hayi. Masethi umfundisi usiphathele ama-gift. Hawu. Gift? Ama-gift. Hawu ama-gift kaze ngitshele mina mhlawumbe ukuthi hayi mhlawumbe uzosipha imali. Yeah. Noma kwasa. Yeah. Athi hayi asithi ukulate. Hayi silinde. Athumele yena lo owayesilandile ukuthi izingena kule ndlu le. Athi hayi akawalande lama-gift. Mhlambe lapha sasiba u9 kanje. Thina sesingabantu besilisa ngale kubantu besimama ngazi. Hayi abuye nalama-gift. Ubuye uwaphethe lona uwaphethe nge-tray. Lama-gift amabhokisi amancane nje angaka uyabona ukuthi ayi ilamabhokisi ama-ring lawa kodwa amnyama lamabhokisi. Okay. Hawu. Ngobiphi amabhokisi ama-ring nami ngiyibuza ngokwenhliziyo. Hayibo. Kuzokwenziwani-ke manje? Athi hayi nawo-ke ama-gift enginiphathele wona. Ayivule yokuqala yena umfundisi. Abiza umuntu owokuqala kuleli dlanzana lezi. Athi akasondela ayidonse iring le ring imnyama. Hayi asondeleke lo muntu athandaza amthandazele uguqe ngamadolo lo muntu ambiza. Amthandazela ambeka isandla ekhanda. Athi amase yasho ukuthi ngale ring ngizoxosha yonke imoya emibi abathakathi kwasani ukuthi-ke ngenzela impilo yakho ishintshe into zakho kusuka manje sezizohamba kahle uqhelelene nenhlupheko. Okay. Manje ngale ring. Hayi ayifai. Nonke nenziwa into efanayo. Sonke senziwa into efanayo. Alright. Kodwa asisebenzi endaweni eyodwa sonke. Okay. Sazana khona la Khona enkonzweni. la akekho wazi omunye uhlala. Yeah. Yabo. Bemfake nami lishaye lami ithuba ngisondele ngiguqe angithandazele semanzi ngaleso sikhathi. Guqa ngithandazele ayifake le ring. Azasiqede sonke. Masethi hayi kusuka manje ke sesiqedile ke seningakhululeka. Hayi sikhululeke ke sishintsheke ngeke sihambe semphakathini nengubo emanzi. Yeah. Nakuthi ukuthola ukuthi after sufake le ring khona kodwa into wayibona kenze. Cha webhuti nginike ithuba ngize naye inkulumo. Yabo angeniloku ngikwenza kuyi-weekend. Okay. Ngivuke ngiyemsebenzini ngomsombuluko hayi yonke into i-right iphela inyanga hawu kube mnandi imali sengiyakhona ukuthi ngiyiboneke manje ngiyakhona ukuthi ngiyibone ngiyakhona ukufakela noma wey'ngane zami lezi ey'mbili enginazo ngokomama abahlukene. Okay. Ngamafuphi umehluko uyawubona. Sengiyawubona manje. Okay. Ekuqaleni kade ngingawubona. Ngawubona yes. Yabo. Hayi sihambe isikhathi ngilibele ngi-attend enkonzweni sihambe isikhathi ngilibele ngi-attend ngiyawubona umehluko kuyashintsha.
Hawu emsebenzini ngibizwe iyona imanager sekukhona nabaphathi behhotela kuthiwa hayi mfokazi siyabona la umsebenzi uyawenza futhi uyamisela emsebenzini wakho asikakaze sikuthola usephutheni awufiki late uhlala ukhona every day awukakazi ulofa ngakho-ke sesicabanga ukukunika enye iposition. Okay. Semva kwenyanga emva kwale ring esengiyifakile hayi nami ijabule inhliziyo mase ngibuza ukuthi mhlambe ngabe iposition iyiphi leyo position futhi nami ngiyayijabulela. Yeah. Bethi hayi sekuwena-ke ozokuba i-supervisor eyalaba abaklina kade ngiwuklina Hey, zakhona imendle. sengizokuba usupervisor. Oh yeah. Ayi ngijabule ngibonga impela Oh. ngibonga ngincinceze impela. Hayi ngize ngithi ukugiya nase-office ngoba mina ngiyindoda yomZulu ngimangala abelungu ngiyithakaza ngigiya impela. Hawu hayi kube right ngishayise ntambama ngiphume ngendlela ngijabule impela bengiyithengela amabhiya endlini ngifonele nasekhaya ngibikela abazali ukuthi hayi bo sekukanje kanje hayi bengijabulise nabo abazali. Hayi ngiqaleke ngiyibone kahle impela imali lapho ngiyibone ukuthi hayi nayo impela imali iyeza impela. Yeah. Kuze kufike impela esimeni sokuthi hayi sengicabanga ukuthenga imoto nami sengikhathelwe ukuhamba ngonyaka. Osumnandi kakhulu. Okay. Ngi-attende enkonzweni kahle ngi-attende ngimchazele umfundisi ukuthi-ke kuhamba kanje kanje. Hayi umfundisi angibongise naye kakhulu Yeah. ngimtshela ukuthi hayi ngicabanga ukuthenga imoto manje ngoba phela yonke lento ingenxa yami. Athi umfundisi ayithenge wakithi imoto kodwa uma sesowuyithengile uze nayo la kumina soyithandazela. Okay. Hayi ngiye shuthi-ke kuhamba isikhathi ngigcine ngokuyithenga imoto ngiye nayo kumfundisi ayithandazela. Base kuba khona lapho ekunenkinga khona-ke impela manje lapho kwaqala khona inkinga. Inkinga yani manje? Yabo impilo kona kade ihamba kahle. Manje la ebusuku mangilele la egumbini lami lapho engifihla khona ikhanda engivukela khona mase sengiye emsebenzini. Kufika umuntu wesimame ngiyambona ukumbona sikhulume naye athi umakoti wami. Hawu Makoti wakho? umakoti wami mina ngoba angishadile angikaze ngishade noma wengane. Okay. Kwashintsha ukudla epletini. Ufika njalo ngobusuku lo muntu wesimame futhi uthe ukugxaxa ngokweminyaka kunami. Oh, okay. Ukhulile uma ngingasho kanjani. Mina ngimncane nginaye. Oh yeah. Uma yefika lo yena lo sisi ngisho ukuthi ngambiza ngosisi. Lo sisi uyafika ngobusuku sikwenzayo kube right-ke ngivukele ngemsebenzini. Into eseyinkinga usefika njalo and sengiyakhathala manje. Nasemzimbeni uyabona nalo sesicobecobe isibhocobhoco nje. Yabo ngingazi ngingachaza kanjani mhlawumbe. Wena mawubuyela kumfundisi noma esontweni leli kuthiwa yini le? Ubani? Ngiseza nenkulumo. Unokukhathala nje. Into eyinkinga olalong oma wengane zami kade befika bezongivakashela. Yabo. Mangazi ukuthi kule weekend ngizolanda lo. Ngale nezayo ngilande lo. Kwani nje bangaki? Babili. Okay. Bayazana. Abazali. Okay. Kodwa bayazana ngokuthi nginengane noSibanibani akusibona abasendaweni eyodwa. Yeah. Wena vele oyimesebenzi team. Cha lelo yiphupho lawo wonke umuntu wesilisa owumZulu. Okay. Isithembu esakithi. Okay.
Yeah. Qhubeka mfowethu. Hhayi, ngigcine mina senginenkinga noma wey'ngane zami ngezathu zokuthi-ke abasezi ukuzongibona ngendlela abafisa ukuzongibona ngayo. Ngesimanga sesalukazi. Ngesimanga sale salikwazi. Ukuthi bazongifica mina ngikhathele kade ngisebenza Ubambe ebusuku. phansi salukazi. Sengibambe phansi. Hhayi, ngihambe ngiye enkonzweni ngimbikele umfundisi ukuthi hhayi nesimo esikanje kanje esiqhamuka ngalesikhathi uma sesengilele ebusuku. Sure. Athi hhayi ingelosi ethunywe uNkulunkulu phezulu iyona-ke engivikelayo ngiyidedele yenze noma engabe yini. Lokho nje Iloko akusho kumina umfundisi. uthi ingelosi ethunywe phezulu ithunywe lizokuvikela. And uma ngithi ngiyabheka ngeke uhlale ungamkholwa lo muntu emveni kwezinto esezenzekile empilweni yakho zashintsha impilo yakho ngenxa yalo muntu. Kumele ukuthi umkholwe lo muntu. Ngamafuphi wena uthwele. Webhuti yabona ngizokuchazela kuloko anginalo ulwazi okwamanje ukuthi-ke kahle kwenzakalani ngoba umndeni wami uright uyaphila mina ngiright nami ngiyaphila ngiyayibona inqubekela phambili manje inkinga nayo ile Lo muntu ofika ebusuku. and futhi ufika emveni kokuthi-ke sengifake le ring Wayikhipha wenze njani ring? shuthi ekuhambeni kwestori ngiseza naye indaba webhuti ekuhambeni kwestori sengimchazelile umfundisi wathi umoya oyingcwele hhayi kushuthi libele kuqhubeka-ke libele efika oma wey'ngane zami abasafiki sagcina ngokuhlukana noma wey'ngane. Uma ngihambile ngiye ekhaya ngiyovakasha lena kaNongoma. Yeah. Uma ngifika ekhaya bakhona abafowethu abanye sebeqedile nabo esikoleni odadewethu bakhona endlini yami vele nginendlu yami nami nobani unendlu yakhe kuthiwa kuyaziwa ubuye elibhuti omdala ngizofika vele ngibaphethe oplastiki ngidilika nabo emotweni yami. Yeah. Bejabule umndeni kube right kodwa ebusuku mina mase ngiserumini yami ngiyakhuluma nalo muntu ngiyambona mina wena uma ungafika uzothi mina ngiyahlanya. Oh, ngikhuluma ngeke ngathi ukhuluma wedwa lapha endlini. kanti mina ngiyambona lo muntu wena ngeke uze umbone Yo. into eyinkinga yabo. Mm. Futhi-ke ngagcina senginengxabano nomndeni wami. Oh yeah. Oh yeah. Emveni kokuthi senginengxabano nomndeni wami ngagcina ngokuyikhipha le ring vele ngangingahlali nomndeni kakhulu kade ngihlalela la eThekwini. Gcina ngokuyikhipha le ring ngayiphonsa olwandle. Yo. Yabo. Ngoba nami indlela engase sengicabanga ngayo ukuthi mhlambe ngenzeka kuba iyona le ring. Yeah. Yabo. Mangiyiphonsa olwandle le ring indoda nawe uyazi inokuhamba ihambe iseshe indlela zayo. Ihambe uma ngabe uwumuntu nje uphila kuyadingakala ukuthi uhambe nabantu bamanga. Okay. Mhlawumbe uyangizwa mangithi abantu bamanga. Ngiyaqonda. Kuyadingakala uhambe nabantu bamanga. Uma ngihamba nabantu bamanga hayi bengitshela ukuthi hayi azathi inkinga yaba kuyona le ring. Le wayilahla wena. Le ngayilahla ngoba ngigcine futhi-ke nanekhanda umqondo sowuhamba ngagcina sengiyohlala ekhaya labantu abadala. Eish. Yeah. Hey. Le ngayilahla kwathiwa kwangingamele ukuthi-ke ngiyilahle le ring. Kwangilayela lo muntu engamhamba umuntu wamanga wathi kwakumele uyibambe uze nayo uthole omunye umuntu owayengakusiza ngangakulayela umuntu owayengakusiza ukuthi-ke aqhelise lento ekuhluphayo efika ngobusuku. Manje wasuwagagamela wena wayilahla. Ngathatha mina ngeyami indlela iy'nquma nginima ngabe umdala unokuthathela. Yeah.
So now unamathelwe into engakunikeza isolution wayilahla kusekho ukuthi ingasizakala kanjani. So inkinga yakho isibambene lapho. Ngazama ukuphindela ngaya nasesontweni uma ngithi ngiyafika kulelo sonto kuleyo ndawo esasisonta kuyona seyavalwa. Uma ngithi ngifuna ulayini ukuthi ke bangakuphi la lesonto njengamanje angitholi. Tololo. Yo. Kodwa ugogo ebuyile. Ulibele ebuyile ugogo. Even namanje webhuti yabona uma ngingakuchazela. Inzima impilo engibhekene nayo. Ayish. Inzima ayijabulisi webhuti, inzima ngempela lempilo. Ngoba manje angisakhona ukuthi ngibe nomunye umuntu wesimame othandwa inhliziyo yami. Oh yeah. Lento lena ifana nokuthi wena bhuti unabazali kini nime kahle. Baba ku right, umndeni wakho nje u right aniswele lutho. Sure. Bekukhethele umuntu wesimame. Oh. Bekukhethele kuthiwa thatha lo muntu wesimame bekulobolele bekwenzele yonke. Kanti wena yakhe inhliziyo ilapha. Oh, kowakho umuntu ofuna. Kowakho umuntu yize noma ngabe kuthiwa mhlambe nginezindlu zodaka lapha yana. Khabo lona bazama ukubalansisa impilo ngoba ku rich la ekhaya, ku rich la ekhaya. Kumele kubalance impilo. Kanti wena lo muntu awumndani. Oh yeah. Eyakhe inhliziyo lapha. Iloya. Nami lento engenzakalayo into ecishe ifane naleyo. Angiyithandi lento eyenzeka kimi. Mina namba abantu engibathanda. Oma wengane laba engifuna ukuthi ke izingane zikhule ngaphansi kwesandla sabazali bonke ezumndeni. Futhi isitori sakho side ngiyazi ukuthi njengamanje awusiqedile sonke. Ikhona into osengasixoxela. I wish ugelila ngobuye. Sizoyixoxa futhi lento sengithatha manje ngibheka ukuthi from la ekuthenini ke manje usungenwe lento usuphila nayo impilo yakho yonke. Impilo yakho ke yokusebenza nabantu edubalwela ukuba provide which is izingane nabo bonke eqhubeka kanjani. Njengamanje bhuti ngasho ku kanje emsebenzini ngasho ngithi ke ngile ngesimo sokuthi ke angisekho right. Yabo. Emsebenzini nawe uma ukuthi uke wasebenza endaweni kakhulu uyazi ukuthi ke bakunikezela iperiod engakanani. Leyo period ayikakapheli. Eyokuthi ke sengaze kufike kwi deadline. Eyokuthi njengamanje sesiyaxoxa nazi imfanelo zakho. Ayikakapheli. Basakunika ithuba nje. Basakunika ithuba lokuthi ngilungise impilo yami ngiyiqoqe ngiyibuyise. Emveni kwayo mase sengiyiqoqile uma ingakafiki i-deadline ngiphindele etohweni. Kuleyo point but awukhulume nabantu ke lamakhona umuntu ongakwazi ukukusiza kulento ukuthi kahle njengamanje ufisa umuntu ozokusiza ngakuphi. Mina engingakuchaza bengingafisa mina ukuthi ke ngoba manje abantu engibahambile laba bamanga abaningi bangitshela isitori esiyi-1. Mawuhamba abantu bamanga uhamba abantu basendaweni eyodwa ukuthi mhlambe uzohamba abasePoint kuphela. Cha. Uhamba ePoint, usuke ePoint uye kaMashu, usuke kaMashu uye koMakhuthi, usuke koMakhuthi uye koStem. Bonke uhamba yonke. Bonke labantu bakhuluma into eyodwa. Ngoba nawe ungangichazela ukuthi ke mhlambe omaziyo wena indlela zakho uhamba ngasizakala kuphi. Ngizoyikhipha imali ngigibele ngihambe ngekho. Ngiyakuzwa mfethu sibonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyethemba lo uzophinda sikubona sixoxa futhi siza ukuthi khona la osizakala khona usizo ulitholile isukile lento obukhala ngayo. Yebo kayi nami ngiyabonga futhi kakhulu kodwa ngiyathemba ukuthi ekugcineni ngizogcina ngisizakela. Niyazi ke babukele Black Life TV imvamisa siyayixoxa izitori sigcine la abantu suke besicozela khona izinkinga kodwa siyafisa ukulandelela sithole ukuthi laba bantu kukhona la abanyumuka khona inkingeni esuke bebhekene nayo. Asazi ukuthi nakumfowethu khona nosizo oluzovela lutholakala njengoba njengamanje namathelo kakhulu ilokho okakhuluma ngayo ukuthi ushadiswe naye engazi
ey'tshela ukuthi uyothandazela nje pure. Kodwa njengamanje umfundisi wamtshela ukuthi lo gogo ufana nengelosi emvikele ey'ntweni. Kodwa kuze kube namhlanje silahlelwe into ey'ningi through lo gogo osekubona ngathi uyahlanya noma bengane abasekho yonke into imabheketwana. Kodwa-ke asizwe ngawe-ke kuma-comment section uzophawula uthini. Igama lami King Sichaka, ngokaluqa lezi iy'mpande zama-Afrika. Nisale kahle.